Namhlanje kuhlangana unyaka kwahlasela izikhukhula ezakhalameza izakhiwo kwashona abantu abangaphezu kwamakhulu amane esifundazweni kwaZulu-Natal. Njengamanje sixhumana ngeZoom neMeya yeTheku uMxolisi Kaunda ukuze asichazele kabanzi ngesimo isifundazwe esikuso njengamanje. Meya, sikubingelele sikwamukele endabeni. Sibingelele dadewethu, sibingelele nabalaleli emakhaya nababukele uhlelo lakho luhle kangaka. Lo mkhandlu dolobha Meya wathola imali ebalelwa ku 1.5 billion amarandi kumgcini mafaka kahulumeni. Ingabe senihambe ibanga engakanani nokuthi nifike phi nezinhlelo zokulungiswa ke kwenqalazinda? Isinqumo sokuqala nesasithatha njengomkhandlu waseThekwini kwaba ukuthi asingalindi kuqala kuze kufike imali zikahulumeni kazwelonke nesifundazwe. Ngakho ahlengahlengise isabelo zimali sethu ibudget yaseThekwini. Ingakho sayakwazi ukuthi mahlengahlengisa sathola more than 500 million rands okuyiwona owenze ukuthi emva kwezikhukhula njengoba mawubheka ibhicongo esabanazo lapha edolobheni lakithi imigwaqo amapipe amanzi ahamba nemvula nezikhungo zethu eziphehlamanzi kanjalo nezikhungo zendle zathinteka kakhulu imigwaqo ke ekuyiyona futhi elimele kakhulu nazo zonke izinto. So ingakho ke siqale uhlelo lokuthi sithathe imali eminyangweni ehlukahlukene sayifaka ke ekuthina siqale sihlelela abantu bakithi bekwazi ukuya ematohweni, bekwazi ukufinyelela emadolobheni, bekwazi ukuya emakliniki. Leyo mali isizile kakhulu, sebenama projects angaphezulu kwa-600 esiwenzile ngalolu hlelo lwale budget yethu. U1.5 billion okhuluma ngawo ufike nje manje kule nyanga le esiqedayo okusho ukuthi imawufika kodwa bese uhlelelweke ngoba sikwazile ukuhlonza indawo ekufanele isetshenziswe kuyona kukazi imigwaqo nama-bridge alimala nenqalasizinda yethu yamanzi neyendle ngoba uzukhumbula ukuthi ngalama-holiday kaDisemba ama-summer holidays sibe nayo inkinga ukufikelwa abavakashi lapha eThekwini ngoba inqalasizinda yethu ibikade ichitha indle ihambisa njengoba injalo ifinyelele emabhishi. Siyayigqaja ke ngomsebenzi omuhle sesiwenzile ukuthi silungise inqalasizinda yethu kumabhishi awu-23 yalapha edolobheni laseThekwini awu-19 njengoba bekuyama holiday phasike besebenza fully futhi amanzi akhona amanzi ekhethelo engenakho ukungcola abantu bakwazi uku-enjoy ama-holiday abo nalawa akasela amancane sizowalungisa. Siyayigqaja futhi ngokuthi baningi abantu esikwazile ukulekela impilo biqhubekele phambili bethole nemisebenzi yabo yakwazi ukugcineka kakhulukazi makhuluma ngeSouth Basin industrial zone yalapha eThekwini la kunoToyota noMondi nenkampani ezinkulu sikwazile lapho ukuthi ngoba emva kwezikhukhula ugesi wethu abangaphezu kwekhulu ama power stations futhi okuyiwona phela ugesi wethu alimala ngezikhukhula kodwa wonke nje basikhuluma nje asiyasebenza ebethintekile ke ama power stations alezi alama industries engakwazi ukukhiqiza futhi obengagcina sekuthreatenisha ngisho amathuba omsebenzi abasebenza khona siyifakile ke imali sawulungisa lo msebenzi sibona konke kuqhubeka kuhamba kahle njengamanje kodwa mkhulu umsebenzi nomonakalo abakhona asikawuqedi wonke lo msebenzi kumele maswenze nawo 1.5 billion awenele ukuthi silungise yonke umsebenzi ingakho enye imali izovela kwisabelo zimali salapha eThekwini okuyisona njengamanje esenza izethulo emphakathini mase sisi-approve ngoMay sokwazi ukufaka imali enqalasizinda kakhulukazi uwater no-sanitation uwater sonikeza 1 billion usanitation sinikeza 1 billion nogesi njalo sifaka imali ethe xaxa. Meya Kaunda, siyaqonda ukuthi kusenezakhamuzi ke endaweni ezifana naseNandi ekhala ngokuthi azikalithola usizo ngabe zithini inhlelo zikahulumeni ngabo? Sizwile dadewethu bese na ekseni ebikuthi engathi abakasizakali. Iqiniso elithi since kwenzeka lezi ikhukhula abantu akade behlala emahholo bonke ngobuningi babo sebelingasela ku-8,000 sesibagudluzile emahholo ngoba sakhanda uhlelo nokuluna esifundazweni nokazwelonke ukuthi abagudluze beyofakwa endaweni ezingconywana ezamukela ukuhlala kwemindeni. Lezi indawo ke zingconywana kodwa njengamanje sisohlelweni lokuthi sihlonze indawo ezishagalombili lezo indawo ezu-8 esokwazi ukwakhela kuzona abantu ababazisulu ezama-flats kodwa futhi baningi abantu abangahlalanga emahholo labo bantu lo mphakathi ihlale ehlobeni zayo
enye kuyagcina enye ingabhalisile kodwa bonke abeza ngaphambili sizokwazi ukubadlulisela usizo abalidingayo. Ngakho akekho umuntu uzoshiya ngoba kuthiwa lo uhlala endaweni esemakhaya noma akekho edolobheni noma elokishini. Umsebenzi esiwenzayo izindlu nje bengiyivula njengoMeya bezikhona le ko Ward 3 nako Ward 108 lapha koMzinyathi nakoMaphephetweni sashona nakoMbumbulu indawo esemakhaya zonke lezo sivule izindlu zabantu belinyalelwe ngesikhathi sezikhukhula. Okusho umsebenzi wethu uyaqhubeka sisohlelweni lokusibakhandela izindlu ezipermanent esithe mawuphela unyaka ozayo bonke bobe sebehlinzekelwe ngalezo zindlu labo ababhalisele ngeinhlelo zikahulumeni. Sibonge kakhulu loyo bekuyiMeya yeTheku ke uMxolisi Kaunda kade sixoxisana naye endabeni emini.